lezi insizwa lezi ezimbili umfokaZulu nomfokabuthelezi bathi mabesuka eGoli bexhumana nalesi sikhulu esasilapho uPhongolo. Sithi ke lesi sikhulu uma senila ku Vryhead ningithinte ngoba kunemoto engifuna inihlangabeze kwaMgilija. Ngomgilija mawusuka nje usuqhamuka ngapha koNgoma bese usuphakathi kwano usungenele kulezi ndawo zaNongoma ngapha ngaphezulu. So ke nangampela isikhulu lesi sakhipha i-double cab emhlophe. Yafike yama lapha kwaMgilija. Base belayelana lesi sikhulu nalezi insizwa imoto emhlophe ukuthi nja iyona yipi nazo zasho ukuthi ihamba ngayiphi imoto. Lezi insizwa zaficana lapha kwaMgilija ne-double cab emhlophe zaseyilandelana zazongena uPhongolo. So musuka kwaMgilija ke wehla njalo udlule komfazi yalithika. Before ufike la eMchitheki usuthatha left mawuqhamuka ngapha eMgilija. Mawufika eMchitheki usuthatha left ungena ngomgwaqo obheke kwaMememe. Phongola usushona phansi udlule esigodlweni sesilo kwakhangela ushona phansi ukhuphukela uPhongolo. Kushuthi nje ngabo 12 emini zithi lezi insizwa zaseSophongo zasezibheka uPhongolo. Zafika zangena eNcotshana. Zafica lesi sikhulu. Sesiyashoke lesi sikhulu ukuthi hayi umsebenzi okufanele wenzeke lungakashawula isithathu lokhetho. So kubhizi ke ngolwesithathu lokhetho futhi ke ngapha kwaNongoma igama ezenzeka ngakhona in fact makuzoba nokhetho nje. Makuzoba nokhetho izinkabi zidla kahle makuzoba nokhetho. Zonke indawo Msinga kuphi zonke indawo. Na kwaNongoma ke ingenye indawo leyana enezinda seyinkabi. Namanje nje oba ngeke ngasho kade kuhlephulwana kabuhlungu kabi khona edolobheni. Futhi kusuke kuhlephulana abantu abazanayo ngoba lensizwa kaNkosizwe sanda kushona ingxabano yayiqale eoffice yaphelela lapha emgwaqeni zakhala nje ngalo lelo langa. Asikukhuthazi ke nokho lokho. Asikukhuthazi ngiyathanda ukusho lokhu kulezi insizwe eziphatha ibhamu. Kulezi insizwe ezizinkabi nezingama-ona lezi nje eziphila ngokuthi mina ngihlale nginesibhamu la angikukhuthazi inhlobo. Nalezi zinto engiyikhulumayo ngenzela ukuthi abantu eniphila nabo abayilalela ngoba ngiyazi lezi zinkabi ezidubulayo azithi mazingibuka ngikhuluma la ngikhuluma ngokuthi isibhamu silethu usizi vele zidayi. Lokwenze ukuthi kubuye ejele or lokho kwenze ukuthi kukhulunyiswe ukuthi mina ke angaze ngiyiphile impilo yesibhamu. Isibhamu bengisiphatha nje njengensizwa futhi angaze ngibe naso isibhamu sami noma mhlambe benginaso ukuthi sihlala kimi but angaze ngibe naso esami nje. So impilo yesibhamu angaze ngiyiphile kodwa imphumela yokuphila impilo yesibhamu ngiyayazi ngayibona ngeinsizwa ngaphakathi. Ngabona ukuthi la lempilo esiphilwa lensizwa uthola ukuthi sishanela iBene Plaza ejele isibotho ayisazi nakwazi umphumela wokuphila impilo yokuphatha isibhamu. So ke bangikhuluma ngazo lezi ndaba ngisuke ngenzela ukuthi nabantu labeniphila nabo ngoba mawusuke uyinsizwe ephatha isibhamu. Mawusuke uyinsizwe ephatha isibhamu bakhona abangani ophila nabo abangasithandi isibhamu kodwa abasuke bezwana nawe nje as wena. Uthothi lokubazwana nawe ungakasiphathi ngoba akekho umuntu ozalwe ephatha isibhamu. Lokubazwana nawe ungakasiphathi so i-friendship yenu yaqhubeka yaba khona noma wena usuphatha isibhamu. Not that bathanda bese kuba khona abantu abayisondeza kuwe ngoba usuphatha isibhamu. Kunabantu abathanda ukuphila nje nabantu abaphatha ibhamu noma bengasiphathi bona kodwa bathanda ukuthi babesukelwa somewhere kube nomuntu abathi hayi mina ngizofonela usibani ezela uzoyilungisa yonke le nto. Ngiyabazi labo bantu baningi kakhulu nami ngike ngaphila nabo. Enye into
engifuna ukuyiveza ngaba mawusacabanga nje ukuthenga inkabi. Uyabona ama-owner amaningi aphatha ibhamu amanye athenga inkabi ukuthi adubula amanye ama-owner. Awekho ama-owner aphila under pressure noma lezi igwile eziphatha imali inokuthenga inkabi makufune kube khona i-opponent noma i-opposition okufanele isusuluzwe noma kufanele isocongo. Abekho abantu abaphila kabuhlungu njengalabo bantu. Uyabo inkabi, umuntu oyinkabi uqala ngokumthenga, umazi ngani ngokumthenga kuqala bese kulandela ukuthi umsavise. Inkabi nje isikhathi esine ezinye mukwayithenga inkabi ufune wazi ukuthi usiyokhokha uzufe kuyolamula ukuthi kufe wena. Fanele wazi ukuthi enye inkabi mukwayithenga uma nje kuwayithenga usiyophunyuza ukuthi kufe wena, ngoba umuntu oyinkabi akenqena ukuthi kade umthengile wamkhokhela 180,000 ukuthi ayoshaya ikhanda samoya kushayela lo muntu, wamkhokhela cash ukuthi after 3 days akufonela kutshena ukuthi awuzama u10,000 fast khona afuna ukuyilungisa. Ngeke asho ukuthi yini anje khona afuna ukuyilungisa, ngeke ungamniki. Bayazi nabo futhi bakhona abanye benu ababuka le video abazoyazi lento engisho ukuthi umuntu oyinkabi noma mhlambe khona umuntu ophila nazo inkabi. Inkaba ivaleka ayifuna ukuvaleka. Mayivalekile wena oswakwayithenga wayikhokhela 250 cash. Wayikhokhela 250 cash. After 3 days kufonela ukuthi yazi ngifuna u50,000 khona u50,000 engikhonto engifuna, mhlawumbe omunye ufuna ukujumpisa itekisi or mhlawumbe omunye ufuna ukwenza something, avela fonele wena ethi yazi phela ngifuna u40,000 fast. Uzomnika ungenani unganamuthi no20 mfethu. Yazi ngikhuluma khona olunye udaba engizokhuluma ngalo lomunye ubaba obephila leyo mpilo wangishayela ephila leyo mpilo. So uma nje uqala uphila impilo ukuthi uzothenga inkabi ufune wazi ukuthi kunaleyo risk, bese kuba khona ke professional ezihlangana nawe nje ngaleso sikhathi sigameko ihlukane nawe phelile. So ke umfoka Buthelezi ke bathi masebese bese futhi enye into ofanele niyazi ngeinkabi, mukwayikhokhela inkabi, mukwayikhokhela nje imali noma ngabe umsebenzi usuwenzekile noma abawenzeka, ufune wazi ukuthi lapha there is no refund, irregardless, totally no refund, strictly no refund. Ufune nje uphile nakho lokuthi mukwa wayikhipha imali wayinika inkabi, ufune wazi ukuthi noma umsebenzi wenzekile noma ungenzekanga akukho refund. Uthi umfoka Buthelezi mase besophongole ebese sithi lesi sikhulu njengamanje kwakulesihlanu lapho ngesikhathi besophongolo sibesuka eGoli bezophongolo kwakulesihlanu. Isikhulu lesi sasitholile sase angithi isikhulu lesi sasiwazi the next step sika mayor, ngoba kwakumuntu wayesondele nje kumeya ke akulula ukuthi simusho ngoba usasekhona futhi. Isikhulu lesi umeya wayese ngomhla ka 29 July 2016. 29 July 2016 umeya wanangoma wayesebhanga noma wayengapha ngasesiphambanweni kodwa lezi indawo nje siphambanweni Msebe wayelapho, noma ngingazi kahle ukuthi wayelapho ezosuka lapho ezodlula kwaNongoma eSpa, esitolo saseSpa ngabo 6-7 sekuzovalwa kodwa ngoba izothenga nje ekugcineni. Mayisuka lapho bese eshowe, ngazi noma nomuzi noma nane showe Allman Mode kodwa indlela yakhe yayiyali 2016. Naye mengabheka idari yakhe uzokuthola lokho mawukuthi uzokwenzeka athole abuke le podcast. Sithi ke lesi sikhulu umeya use njengama sitshela umfoka Buthelezi inkabi le uhamba nomfokazulu waseBuxton. Sithi ke lesi sikhulu imeya izothi mesuka lapha eBuxton lapha umeya uzothi mesuka lapha esiphambanweni uzodlula
eSpa kwaNongoma. Mayisuka eSpa kwaNongoma bese yahamba eya show. Ithi ke mfoka Buthelezi tholani imoto eBMW manje. Tholani imoto eBMW manje esizohamba ngayo manje siyocutha ngasoLundi. Njobe mayinqamla nje ebhekele sizomthatha lapho sikhaleke isikhulule sithi manje ama-bodyguard nizokwenza njani phela umuntu ugadiwe. Uthi umfoka Buthelezi hayi khululeka thina siyazi sizokwenzani. Thola nje imoto eBMW bese niletha nemali ngoba masenze umsebenzi thina ngeke sisabuya la. Uyabona ke lento kushuthi lesi sikhulu angithi njoba kulesihlanu nje lomhla ka29 lesi sikhulu ulo umfoka Buthelezi ngesikhathi sikhuluma naye ngolwesithathu wathi uzogibela ngakusasa uzofika ngakusasa kwaNongoma kanti yena ngakusasa uzoyifika ibhajelwe lapha eJipi azahambe ngolwesihlanu. So ngesikhathi uzofika kusasa isikhulu lesasa sihleli i-truck elikhulu lalizophazamisa imoto ekameya emgwaqeni. Yabo kwesinye isikhathi khona nje ihit ngangakhuluma ngayo yangapha eBabanango. Yabo kwesinye isikhathi makuzodutshula umuntu kuke kwenzeke thola thina umphakathi asazi. Uthola ukuthi masekuchazwa ukuthi usibani udubuleke kanjani. Kuthiwa hayi uphazanyiswe yi-truck kanti imoto ebezizomshaya bezimlandela. Wafika waphazanyiswa yi-truck ebelizama ukujika emgwaqeni zafike zamthola lapha izinkabi zamshaya. Kanti i-truck leli lisuke lihleliwe. Nali i-truck lisuke liyingxenye ye-hit. But ngeke uzubone ngoba usuke omunye uzoyibuza ukuthi uma izinkabi beyilandela umuntu zisuka naye eMelmont ziya kwaNongoma bese kuthi lapha kuvuna lo muntu ebezimlandela efike ephazanyiswe yi-truck nje belinqamula umgwaqo bese efike eshawela khona lapho omunye uzothi hayi bebazi ngani ukuthi kuzoba ne-truck elizofika livimbe lapha na kuyiqondanele nje ziyahlelwa izinto. Isikhulu nje lesi engikhuluma ngaso i-truck lalokhulumiswe ngolwesine eMelmont ngenxa ukuthi umfoka Buthelezi wayethe uzofika ngolwesine. Lalokhulumiswe ngolwesine eMelmont ukuthi uma sekudlula imoto ekameya afanele inqamula umgwaqo lona bazolitshena nje ukuthi hayi alinqamula umgwaqo kube ngathi lifuna ukujika vele i-truck baleke lathi emgwaqeni bese lijika imoto izofika ihambe kancane lapho. So ke sayithola isikhulu lesi imoto eBMW ayifuna umfoka Buthelezi sathi ayikhululeka izoza imoto manje. Sayithola sasisikhipa no250 cash. Okwathi mayeza umfoka Buthelezi ukuthi umeya lo ozoshawa wathi ayimncane i-deposit le. So umuntu mayithi deposit le kusho ukuthi nisasalela uhalf ke futhi. Kwathi ayikulungile abaqhubeka. Baphuma ngeBMW lapho ophongolo ngearound 3. Mabesho baphuma nga-around 3 ntambama. Banqamla enkuzane bakhuphukela emlokothwa babejika beshona phansi babekhuphukela isibhedlela kwaNongoma bebenqamla edolobheni. Babeshona phansi kwaHolinyoka bawela ivuna bawela imfolozi base bewucutha baze bewudlula uLundi bedlula uLundi lapho uLundi mudlula uLundi ubheke 19 unendawo engapha ngakwesokudla angazi noma kwakuyinkambi yamasosha or something noma kwakutrainwa khona amasosha or something le kujwayele kuma amaphoyisa lapha ama traffic cop kujwayele uma amaphoyisa kuleyo ndawo inendawo nje engenayo i-truck ke lalimi lapho lasuke balisusa eMelmont lazongena lapho kwangathi i-truck nje lizofika lijike lapho kwathi mase umfoka Buthelezi basebema ngale kwalo bathi ukuqhela kulona bama ngapha ngase19 kuzothi uma imoto ekameya maseyiphumele kwaNongoma bese ngoba ukhona umuntu noma bengathubonanga ukuthi ubani kodwa ukhona umuntu ayixoxa nalesi sikhulu okwakukhomba ukuthi ngathi useduze kameya or uyakwazi ukubona imovement kameya
So zathi mayiphuma imoto bathi sebelindile umfoka Buthelezi uhamba nomfoka Zulu babuba u2 nalensizwa edrivayo edrive khona lensizwa eyayidrive idouble cab emhlophe eyayibahlangabeze lapha emgwamgilija yabasa uphongolo kwathi mase kufika iBMW kwase kuba yiyona lensizwa futhi ekade ba driver nge-double cab kwaba yiyona ezo driver le BMW. So umfoka Buthelezi nje babehlezi nomfoka Zulu kule BMW bese bawu driver behle ngemuva imoto iface yabuka ngasolundi angithi yayisimi ngale ngase 19 yayisiface ibuka ngasolundi kwathi makuthiwa imoto ezame yasedlula olundi base beyasondela lase liyaqala itruck liyasondela nalo lase liyoba sengathi liyajika into eyenzeka angithi lento manihlela phela nisuke ningazi ukuthi umgwaqo uzoba busy kangakanani ngaleso sikhathi into eyenzeka lathi malingena itruck lasheshe kushuthi lasheshe langena emgwaqeni zaseyivimbeka ibaningi imoto zavimbeka zabaningi imoto eziqhamuka ngapho Lundi ngoba lo yamgwaqo ubhizi nyana zavimbeka zabaningi imoto eziqhamuka ngapho Lundi kwase ngabo past 7-8 kanjalo kuyoshaya u8 ngoba umeya waphuma ngabo 7 kwaNongoma shuthi kwakula ngoba ziyagijima lezi moto zikameya kwakula ko past 7 okuya ku8 uthi kumfoka Buthelezi bathi mase sebelindile kwase kuthiwa imoto kameya seyidlulile Olundi seyingaqhamuka noma yinini angithi imoto zomeya niyayibona phela ngama light niyibona nje nangendlela egijima ukuthi awunazi futhi kusuke kungelula ukuthi nime nje emgwaqeni nezinkabi zithi mazedlula bese niyadubula akusuke kungelula ngoba nisuke ningeze kumboyo umeya ukuthi ukiphi imoto noma kwesinye isikhathi ezobonakala kodwa isuke ingekho ngoba lapha kusuke kufuneka ishow maniqala nidubula nje ukuthi nihlale ekhanda ngoba anikwazi ukuthi ni kuyenzeka ke kodwa kwesinye isikhathi thothi niyamshaya umuntu asinde uthi umfoka Buthelezi bathi sebetshene ukuthi ume usedlulile Olundi base beyasondela ngale BMW angithi basondela ngalendlela ukuthi akufanele bebonakala ukuthi itruck bayalazi nakuba ke izinkabi lezi umfoka Buthelezi babengamazi udriver wetruck babengazi lutho nje babazi ukuthi itruck likhona lizophazamisa kodwa ukulandwa kwalo kwababengahlangene nakho uthi ke lathi malingena itruck lead bese lijika liyahle angileli truck kufanele lithi balingena ukuhlehla kwalo lithatha isikhathi lingaveli lihlehle fast kanti imoto izobaningi ngale njoba selingenile nje ilavimba imoto eziningi lathi malihlehla zathi mayidlula imoto zadlula imoto ekameya seyingasalandelani lapho zedlula ingasalandelani zedlula nale nqoba ezimoto ekade zivaleleke ngale futhi ukudlula kwazo ngicabanga ukuthi abaningi bayawazi lo yamgwaqo le ndawo engishoyo ivulekile so no yellow line wakhona ziyakwazi ukudlula ngapha nangapha imoto so zavele zedlula ngale kuyellow line kanti bona bangapha zedlula kude zadlula zashosholoza bagcine bengakwazanga kwenza lutho ke lapho emva kwalapho umfoka Buthelezi wathi ayilandelwe lezi imoto ziyela kho la umeya kayolala khona eshowe ngazi noma kuseshona masemelimoto kwathiwa ilandelwe lezi imoto ziyela umeya kalala khona sathi lesi sikhulu ayingeke ayingalandelwa kungasuke kubonakala ingalandelwa abayekwe kuzophinde kuhlelwe elinye ilanga ngoba khona kufanele ukuthi kushawulwe isithathu umeya seshonile aseshayiwe bathi mabesuka lapho banqamla babheka uphongolo bafika uphongolo angithi imali bayiphethe laba 250,000 bafike bangena emotweni yabo base bethi no siyabuya sizobuya sixhumana ngeincingo akaze besho ukuthi ngoba umsebenzi asisawenzanga bambani nansi imali yenu bavele bangena emotweni for Buthelezi nomfoka Zulu bayiqhwepha imoto bashone egoli abaze sathi masibafonela lesi sikhulu kwasho ukuthi bastuck ikwazi kwashawula isithathu bengasakwazanga ukwenza umsebenzi ahamba no 250,000 bengazange bebenze umsebenzi akekho na lesi sikhulu asikaze siphinde sathi masifona ngelanga elilandelayo sabathi samthola umfoka Buthelezi samtshela ukuthi phela fanele sibuye sihlela indlela ukuthi lo msebenzi wenzeke sisazothola ama movement kameya emva lapho umfoka Buthelezi angazi noma ifoni wayishintsha noma wenzani kodwa bangesaxhumana nalesi sikhulu kuze kube manje
uze waboshwa nje seboshwa ngamanye amacala engasaxhumananga nesikhulu lesi okwakufanele esasididiyela ukuhlanganisa ngoba enye into mayengixoxela isikhulu lesi sasixhumana nabantu abaningi makungena icall siphume phandle ngesikhathi belapho phongolo siphume phandle sibuye sesizoqhubeka nenkulumo mangena enye icall thothi mhlambe siyayidropa sithi hayi lo zobeka imthinte kodwa kwakukhona abanye abantu mabefona bese siphuma phandle siyokhuluma lento yokuhlanganisa yokuthenga inkabi nje yokuthenga inkabi ihlanganisa abantu abaningi kuyenzeka ihlanganise nje abantu abawu18 uthola ukuthi inkabi yazana nomuntu oyedwa ixhumana nomuntu oyedwa kuphela kulabantu abawu18 uzubone ngoba sekuboshwa bese ubona ukuthi leli tulo lokubulala usibanibani lahlanganiswa ngabantu abaningi kangaka uzubona ngoba sekuboshwa noma ukuthi icala ligcine libophile. Enye into ke futhi umuntu angayiveza ileyo ukuthi abantu abaningi bahlala beyisho ileyo ukuthi makudutshula isikhulu esithize bese kuboshwa inkabe ezu2 ama hitmen ngenza isibonelo kuboshwe nje inkabe ezu2 ukuthi yizo ezabulala usibanibani. Ngesikhathi kuboshwe inkabe ezu2 uthola ukuthi abantu bayayisolela ngoba isikhathi esiningi makushona umuntu ukhona umuntu othi mayidutshulwa adutshulwe kugcine engazekanga ukuthi udutshulwe ngobani kodwa khona uthi mayidutshulwa nje manje kuvele kufike emqondweni yabanga kubo ukuthi umuntu oshayela umuntu usibanibani yabo nje umuntu oshayela usibanibani uyothenga inkabi uthola ukuthi ke ninakho lokho ukuthi usibanibani ubulawa ubani kodwa bese kuboshwa inkabi ezu2 mawuthi uyacheck isigameko senzeke oluni kodwa inkabi eziboshwayo enye yashe push up steam enye eyasegoli noma eyasemsingi ukuthi ihlale egoli kuzoboshwa lezi inkabi nina nilindele ukuthi nalo muntu enimsolayo ukuthi enimcabangayo ukuthi uyena wayithengele lezi inkabi uthola ukuthi uyena vele bese nilindele njoba sekuboshwa inkabi naye lo usezoboshwa ke manje lo bethengele lezi inkabi hayi usezoboshwa ngoba seyiboshiwe inkabi ekuthiwa zabulala usibanibani shuthi nalo yithengile usazoboshwa lithethwe icala lize liphele ligwebe inkabi elokho engaboshwa lo othenga inkabi lo enimaziyo elokho engaboshwa nize nishaye izandla nichaye izandla nithi cha usibanibani unomuthi shuthi ulithengele icala yini engaboshwa yena kuboshwa inkabi lezi ayithengile yini engaboshwanga yena. Angithi phela ngesikhathi kuboshwa inkabi it is the evidence yamaphoyisa elidela ukuthi kuboshwe lezi inkabi mase eboshwe lezi inkabi izoliphika icala ngethemba lokuthi with the hope ukuthi zizophuma vele izophatha abameli mhlambe lo owayethengile izoyikhokhela abameli zizophuma ecaleni zizoliphika icala kuze kube uma ke niliphika icala anikwazi phela ukubuye niveze ukuthi sasithenga ubani maniliphika nje icala niyaliphika inkabe eziningi ke noma zingafakwa ishuphu noma zingenziwa naye azilivumi nje icala kuze kube ziyogwetshwa mawusugwetshiwe ke awukwazi ukuthi hayi sasithunywa angabe sathathwa ke lonto enkantolo noma usungasho ukuthi hayi sasithunywa ubani hayi ngabe sathathwa nje sasebenza kufanele lokhu kusho even before nize find you guilty. So ke ezinye zezinto lezi ezibuye umphakathi uthola ukuthi awuzazi kahle inkabi iyakwazi ukusebenza umsebenzi iyodwa kodwa uthola ukuthi itulo selilonke nje intulo lihlanganiswa abantu abawu19 noma lihlanganiswa abantu abawu8 uthola ukuthi yona ayazi umuntu kulabantu abawu8 futhi sunganendaba phela usuke ufuna ukwazi lo ozofa nalozo ozokhokha kuphela. Thank you.